Mina ngiyagana nje, ngigana indoda ekipitini. Ukuba khona kwami eMzumbe osekwenza ngilungiselela uMayeni, sengiganile, ngaletha umbondo, sengihlele ekhaya. Eh. Yes. Ubungalotsholiwe ngesikhathi uMayeni efika. Ngo-2007 ngoJune ngangikwaMayeni sishada, so kusho ukuthi walotsholwa before that. Mina nashada 2009. Yabona kulesi story kuningi and njengamanje angifuni ukuphinde ngiquote futhi kuthiwe ngithe konke engakusho iqiniso. Into uMakhumalo bekayisho yokuthi la kwaMseleku wafika kuqala. Manje njengoba eseyisholo yena uMayeni ethi washada ngo-2009, usemenza abe neqiniso uMakhumalo. Ngo-2009 February ngangiyolobola uMakhumalo. It means ngoJuni 2009 uMayeni lathi washada ngawo, kusho ukuthi wayesekhona uMakhumalo.